Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhunzu uginqa ngephuzu umatshitshi qomane. Bathi umfana empande simncane odanga bathi diabetes mdalanti cha. Bamsukela bakithi ingane ehlaza ce. Ufunze abaphathi bezonqamala lo debishes bathi untombi zimdatsa ngentshebe. Sithi umuhle webhunzu. Umuhle wematshitshi qomane. Sengibabonileke abantu abaningi bephawula ngayo Indlwabu, abanye beveza nje ukuthi into engafanele enhlobo nje uyishayele ya. Umkhubo omubi ekufanele uhlukane nawo mangabe uyinsizwa okanye uyintokazi. Okay, imbono yabo nayo. Futhi baze beveze bethi bona banemithi abangakunikeza yona ungaphinde empilweni yakho uyishaye. Okay, ayikho inkinga. Kodwa manje ngifuna sibheke ngokwesayensi ukuthi yona isayensi ithini ekushayeni Indlwabu. Ingabe into ekufanele uyenze, mangabe kuyinto ekufanele uyenze ama-benefits akhona athini mangabe kuwumuntu oyenzayo. Yabona. So nakhona laba bathi ungayenzi masenze isibonelo ukuthi bathinike kumfana ose high school. Masenze isibonelo umfana nje ose high school ofunda grade 12 i-sex drive yakhe high, yonke into i-blood circulation yakhe ihamba kahle. So bathi enze njani intombi engenayo? Kufanele avala amathanga ebusuku wathi ngci mangabe kumshubela. Yabona, iyo yonke leyo mbuzo ngoba phela kufanele sikhumbule mangabe sabantu ukuthi asifani. Yabona, abanye i-sex drive yabo i-low. Yabona, into yakhe even mangabe ivuka uthola ukuthi iyavuka kodwa ilela. Yabona, iyavuka ilela, ushaya ngevuka ilela. Yabona, so uthola even ezijabulisa nomuntu wesifazane mangabe udinga ukuthi izibanjwe ayikwazi ukuzimela yona, izibanjwe ifake ishutheko. Yabona, nakhona mayithi iyanyakaza nje intombazane ivele iphumela ibhaca phansi. Yabona, so ngeke ngikusoleke mangabe umuntu kanjalo uthola ukuthi nje empilweni yakho mhlawumbe una 30 awukaze enhlobo nje uzuyishaya. Yabona, but fanele ucabanga ukuthi khona abanye abantu i-sex drive yabo high. Yabona, so yonke into ihamba kahle uthola ukuthi mangabe ekhanyela. Yabona, uthola mangabe ehleli phansi ekhanyela engathi angasukuma aqaqe ibhande noma aqaqe nenkinobho le blue ngoba mangabe ivuka lento isho ukugqashula i-ant impela, isho ukuphuma nje impela ngempela, isho ukubhora imbobo lapha. Yabona, so kufanele uunderstand umuntu kanjalo ukuthi enze njani mangabe intombi engenayo. Azibambe ubuthongo ngeke phela buze bufike. Angithi uyazi ukuthi akulaleki ebusuku mangabe uqhanyela, akulaleki inhlobo. Wese-ke mangabe kukhona umuntu okhona la eduze wakho okuncishayo. Yabo, ubuthongo abufiki. So ey'meni kanjalo nithi abenze njani abantu mangabe bona bethi Indlwabu into engafanele ushaye inhlobo futhi banemithi abangakunika yona ungaphinde nje ushaye inhlobo empilweni yakho. So ngifuna sibheke nangokwesayensi ngoba phela mangabe uyinsizwa ehlaniphile awugcini ngokubheka isayidi elilodwa, uyawubheka wonke ama-side and then uthathe isinqumo esifanele ngempilo yakho. Yabona, so ngeke abantu bekudecide wena ukuthi kufanele wenzeni. Wena ekufanele uzidecide ngempilo yakho ukuthi kufanele uyenze into ethize noma ungayenzi, but kufanele ukwazi ukufunda nabanye ukuthi abantu benza kanjani bona. Okay, so ke ngokwesayensi bayaveza ukuthi mangabe uyinsizwa eqhamuka nengane phela enyangeni, leyo nto iyakusiza ekuthenini reduce amathuba ukuthi uthole umdlavuza lo ubizwa nge-prostate cancer by 33%. So enye benefits leyo whether ushaya Indlwabu noma khona la uthola khona nentombi mhlawumbe. Yabona, so iyakusiza leyo nto ekuthenini unciphisa amathuba ukuthi uthole umdlavuza obizwa nge-prostate cancer by 33%. Mangabe uyinsizwa enjani eqhamuka nengane enyangeni. Yabona, so kusho ukuthi mangabe uqhamuka kabili kathathu impela usengozini ukuthi uthole wona lo mdlavuza. Angiphatheke mangabe uyinsizwa engachami at all enyangeni. Yabo, ukuthi usenkingeni. So kusho isayensi, akusho mina. Ngokwesayensi ke bayasho ukuthi Indlwabu iyakusiza ekuthenini uqonde kangcono umzimba wakho. Ngamanye amazwi ungabi isiphoqi, ngamanye amazwi ukwazi ukujabulisa upartner wakho, ungasheshe uchame. Yabona, so ngeke uzumasterishe umzimba wakho uma usunomuntu wesifazane. Kufanele uqale umasterishe uwedwa uqonde ukuthi ufunctiona kanjani. Yabona, so no Ronaldo naye uyatraina eyedwa ukuze mangabe senabanye kube lula. Yabona, so nawe ke kanjalo mangabe ushaya Indlwabu kuyakusiza lokho ekuthenini uqonde umzimba wakho ukuthi uyisima kanjani.
yabona. So enye izinto ekufanele uzimasterishe empilweni ukuthi akufanele uchame nomnini, so kufanele uchame mase kuthanda wena, yabona. So lokhu uzokufunda kanjani? Ngakho ukuthi uqonde umzimba wakho. One, uqonda nini umzimba wakho mangabe ubhizi wenza lento le, ila khona uzozithola khona ukuthi okay ngikanje, yabona. So ngokwe science akusho mina, kusho science. So ngokwe science bayaveza futhi ukuthi indlwabu iyakusiza ekuthenini usheshe uthole ubuthongo, usheshe ulale. Njengoba ngivezile ngathi akulaleki kalula mangabe uqhanyela. West mangabe kukhona umuntu olasuke la eduze kwakho ekuncisha, yabona. So lento ke bathi iyakusiza ekuthenini ukwazi ukuthi usheshe ulale. Kanti okunye futhi okuvelayo ngayindlwabu ukuthi awuncendi umuntu futhi awutholi izifo. Akho zifo oyitholayo ngokushaya indlwabu, okunye abakuvezayo lokho. So ngamanye ke lawa kwama benefits amaningi abalwa iscience mangabe umuntu njani oshaya indlwabu, yabona. So ke mangabe uzizwa ukuthi uqinekile ngokwe science alikho icala ekuthenini ushaya indlwabu uma intombi ungenayo, ngoba bayasho ukuthi mangabe uyinsizwa eqhama kaningana phela enyangeni, lokho kuyakusiza ekuthenini unciphisa amathuba ukuthi uthole umdlavuza lo ubizwa ngani nge-prostate cancer by 33%. So lokho kufanele ucabange nakho. So mangabe kuwukuthi ke mhlambe lento usuyenza kakhulu kangangokuba even awusathanda ukuyenza but uyaqhubeka uyayenza, ngiyacabanga lapho uzobe usudinga usizo, yabona. So even nocansi nalo uyakwazi ukuthi ube addicted ocansini. So mangabe usukuleso simo ila khona unjani udinga usizo. So alikho icala mfowethu mangabe umuntu oyishaya indlwabu, mangabe eqinekile alikho icala ngokwe science, yabona. Ngamanye amazwi ukushaya indlwabu akuchazi ukuthi unesilwane, yabona. So njengoba ngisho ukuthi abanye abantu i-sex drive yabo i-high, so into yakhe mangabe ivuka ithi ngqi, yabona. So even uyithinta uyibuyisele eceleni ithi ngqi, yabona, isho ukudabula i-and iphumele ngale, yabona. So asifani mangabe sabantu, fanele siku-understand lokho. So mangabe uqinekile ishaya indlwabu ngokwe science akusilona icala. So according to kwenye ama-websites enke ngangena kuyona ngesikhathi ngenza lona lolu cwaningo, bavezile ukuthi ukushaya indlwabu into enormal. So into enormal yizeke kwabanye kwabayenzayo kuba nzima kakhulu ukuthi umuntu akhulume ngayo, even kubantu abasondelene nabo kakhulu. So ke ingabe inobungozi na? Cha, ayinabo ubungozi according to yona le website. Ayinabo ubungozi, yizeke kwabanye ngenxa yenkolelo zabo ingavumelekile, bayibona kuyinto embi. Mhlambe ngokweBhayibheli uthola ukuthi alivumi, noma mhlambe iQuran ayivumelekile, noma kuphi la ukholelwa khona, yabona. Kodwa yona ayinabo ubungozi. So ingabe kunempilo yini ukuthi indlwabu uyishaye insuku zonke na? Umbuzo loyo. According to le website bayasho ukuthi ayikho impendulo okuyiyona yona for lo mbuzo, ngenxa yani yokuthi abantu abafani inhlobo. Kwabanye kunormal ukuthi umuntu ayishaye every day, yabona. Kanti kwabanye ngenxa yesimo sempilo kusuke sekukwenza kaningi mangathiwa uyishaya every day. So kwabanye unormal wabo kungaba ukuthi uyishaya kabili esontweni, kanti kwabanye unormal wabo kungaba ukuthi uyishaya every day. So abantu abafani. Kodwa-ke into ebaluleke kakhulu ukuthi akufanele ize ikuphazamise ey'ntweni ofisa ukuzenza osukwini okanye emdlandleni wakho nje osukunawo ngosuku. So akufanele ikuphazamise lapho. Mangabe sekuphazamise ekuthenini indlela ozizwa ngayo suke sekuyinkinga-ke lapho. Ziningi-ke izizathu ezidala ukuthi umuntu enze njani eshaye indlwabu. So omunye uyishayiswa yini? Ukuyithanda. So angifuni isikhohlisana, uyabona indlwabu uyayishaya even unazo intombi. So umuntu mangabe ethi kuwena angiyishaye mina indlwabu nginayo intombi, okwazi lo muntu usuke kwenza ini? Usuke kwenza isinayi. So uyayishaya indlwabu even unjani? Unayo intombi, ngoba leyo ntombi ngeke ihlezi iseduze kwakho. Kodwa-ke ngizokunikeza izizathu ezidala ukuthi umuntu agcine eseshaya indlwabu. So kwesinye sezizathu umuntu uyayishayiswa yini? Uthando indlwabu. Uthola ukuthi uyayithanda, yabona. Omunye uthola even intombi yakhe iyeza athini, uthi ngiqale ngizisize mina ngishaye indlwabu for izizathu zakhe-ke. Kodwa isizathu esicommon esimene sikanjalo kusuke kuwukuthi wenzela
ukuthi angasheshe achame uma ngabe esenza ucansi naye intombi yakhe, yabona. So usaba lowo mahloni, ufuna imncome ethi cha uyadonsa, uyabona, ufuna imkhulume kahle. So ingakho ethi hhayi, akaqale ashaye Indlwabu kuqala, then uma ngabe sefika-ke intombi yakhe angasheshi achame. Esinye sesizathu leso. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi intombi yakhe ima-period for lelo sonto lelo, ugcine sewenze njani, usushaya Indlwabu. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi iyagula, ugcine sewenze njani, ugcine usushaya Indlwabu. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu wakho ukhulelwe, ugcine sewenze njani, sewushaya Indlwabu. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi akekho, mhlawumbe uye kubo, uvakashe kubo, noma uhambile ngokomsebenzi, kodwa akekho eduze kwakho, yabona, ugcine usushaya Indlwabu. So kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi intombi awunawo at all, yabona. So zonke lezo zizathu lezo izona ezidala ukuthi ugcine usushaya Indlwabu. Indlwabu even unazo izintombi uyayishaya, yabona. So akusho ukuthi mangabe usunentombi Indlwabu uyayiyeka. So kwabanye bayishayiswa uthando, kwabanye baphoqwa isimo, kodwa nje Indlwabu akusho ukuthi mangabe usunentombi awusayishayi at all. Lawa-ke ngamanye ama-benefits ebese ngike ngawadalula ekuqaleni kwale video okushaya Indlwabu. So-ke njengomuntu ohlakaniphile nawe ngiyakugqugquzela nje ukuthi uke wenze nje ucwaningo lakho olukhethekile, yabona, ungagcina ngokuzwa ngami noma ngabanye odokotela mbumbulu la bagcwele ku-YouTube. So nawe enza ucwaningo lakho olukhethekile, ungagcini nje kwisintu kuphela ukuthi sithini isintu ngalento. Ubheke nangokwesayensi ukuthi kuthiwani, ukuze ekugcineni uma ukuthi unesifiso sokuyenza noma uyahalela ukuyenza noma uyayenza already, wazi ukuthi yini lento oyenzayo, yabona, ungagcini usuhlomeka. Kwenzakalani-ke uma ngabe usuyishaya mawala Indlwabu, uma ngabe usuyenza ngokweqile? So-ke ama-side effects-ke lawa abawabalile la uma ngabe usuyishaya ngokweqile Indlwabu. So kwamanye kwabawabalile bathi i-fatigue, i-weakness, i-early ejaculation, i-vision changes kanye ne-lower back pain. Kodwa-ke futhi bayakutshela ukuthi lowo mdlandla wakho wokushaya Indlwabu mawala noma ukuyishaya ngokweqile, ungawuthatha lowo mdlandla ekuthenini uzilolonge, u-exercise, ushaye umgwaqo mfowethu, njengoba ngihlezi ngisho, okanye uye ejimini uphakamise iy'nsimbi, noma wenze i-yoga, noma umeditate, okanye ulalele umusic, yabona. Ngezinye zezinto lezo ezingakusiza ekuthenini Indlwabu ungayishayi mawala. So esikhundleni sokuthi uthathe lowo mdlandla wakho wonke usebenzise kwindlwabu, ungenza lezo zinto lezo, yabona. Sengiphetha-ke nje ngokwesayensi bayasho nje ukuthi ukushaya Indlwabu yinto e-healthy, yinto enempilo, engenabo ubungozi. Kodwa njengoba beveza ukuthi into noma ngathiwa yini-ke bakithi into uma ngabe uyenza mawala, well, igcina isiyingozi, yabona. Even amanzi uma ngathiwa uphuza umgqomo wonke wamanzi uzokubulala, yabona. So ayinabo ubungozi uma nje uyenza kahle, ungayitatazeli, ungayishayi futhi mawala, ungayishayi ngokweqile. So ngokwesayensi-ke bathi kunempilo, yabona. So-ke futhi bakuvezile ekuqaleni ukuthi uma ngabe uyinsizwa echamayo impela kaningana enyangeni, kuyakusiza lokho kumdlavuza obizwa nge-prostate cancer. So ngezinye zezinto ekufanele uzicabange lezo uma ngabe uyinsizwa engachami at all, yabona, ungaze uzithole ususenkingeni, usunezifo kwawena ongaziqondi, yabona, ungazi ukuthi uzithole kanjani. Sure-ke mfowethu.